Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la. Bathi ubhunsu kinganje ngephuzu matshitshi qomane. Bathi umfana empane semncane odanga bathi diabetes mtalante cha. Ingane ehlaza cha ufunza baphathi bezonqamala lo dwele ibushelezi. Bathi intombi zimdosa ngejebe zithi umuhle webhunsu umuhle matshitshi qomane. So angithemba ukuthi abantu bayaphila. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke umqeqeshi wethu hayibo siza nakho umuzi uwa. Yazi intombi yami angiyitholi kahle hle ukuthi isafuna yini ukuba nami noma cha. Uthi umfowethu wayengiphinde uthi umfowethu ke uqeqeshi wethu hayibo siza nakho umuzi uwa. Yazi intombi yami angiyitholi kahle hle ukuthi isafuna yini ukuba nami noma cha. Uthi umfowethu ke nakho okuyizimpawu ezenzayo. Uthi lo muntu uhlezi ebhizi. Uma ngithola ithuba lokuba naye akupheli ngisho i-hour nginaye. Uthi bafoke kwesinye isikhathi uma ngithi ngiyafona ifoni ayibanjwa or ivaliwe. So uyabona uma ake sithi nje uyinsizwa esikhulile ngokomqondo okanye esikhulile othandweni, right? Uthandana nentombazane njani efana nawe esikhulile othandweni nangokomqondo. Alright. So uma uyifonela intombi yakho, okay? Ake sithi mhlawumbe ucinga kalibambe. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi usabhizi, mhlawumbe usageza because ngeke uzugeze nefoni. Uyathanda ukuthi ngeke uzugeze nefoni, yabo. Mhlawumbe usageza okanye usapheka, mhlawumbe ifoni uyichargeile, that's why ifoni engayibamba. So ufona kanye. Unless kuyisimo esiphuthumayo. Yabo. So mhlambe kuyinto ephuthumayo, mhlambe uyafa la ukhona noma mhlambe isimo kodwa esiphuthumayo, then ungafona ke 10-20 times shama miss calls out 20. Naye uzothi mangabe ebuye ethatha ifoni yakhe ebona yibo 20 miss calls, yabo, uzomthusa lokho azama ukubuyela kuwena ngokusheshsha, right? So ake sithi ubufona nje ufuna ukumcheck umuntu ufona kanye ngoba kuphuthuma. So the reason why engalibambi ucingo, you assume uqala umuntu ukuthi akekho eduze kwefoni ubhizi. So ufona kanye. So uma naye ekhulile emqondweni ekuthanda, uzothi mangabe ethatha ifoni yakhe unless usebenzisa ifoni esingayazi ke, but ifoni iyaveza mangabe uthatha usibani okade ngifonela, yabo. So into azoyenza njengomuntu amthanda uzobuyela kuwena, either uyakufonela back or uyakubhaza or ukusendela imessage ku WhatsApp. Ziningi indlela zokuthi umuntu abuyele kuwena uma ethanda, yabo. So ngisho ngathi ucingo belivalile mhlawumbe uphelelwe ibattery la ekhona, uma eseyicharge ifoni kuzovela ukuthi wena kade umfonele, then uzobe sebila kuwena ngalezi indlela engizibala because lo muntu njani uyathanda and usekhulile emqondweni, yabo. So kubalekile mfowethu leyo nto kufanele uyazi ngayo yonke indlela ukuthi uma umuntu uthandana nomuntu osekhulile, umuntu uyayibuyele kuwena. Asikho isidingo sokuthi umuntu ushiye 20 miss calls kanti uthothi ubumchecka nje ukuthi unjani, but usushiya 20 miss calls. Ingane izothuka phela mase ibuyela kuwena ithola ukuthi ufuna ukumchecka nje, yabo. Share one call uzobona ukuthi cha wena obufonile, yabo. So naye mehla kaniphi uzonze njani uzobuyela kuwena. So ngiyazibuza kuwena mfowethu nje obungibhalele la ukuthi lo muntu lo ngazi uyabuyela ni kuwena, yabo. But ke uyaqhubeka umfowethu uthi ke mangibuza ukuthi usathanda yini ukuba nami, uthi ukube akathandi bezongitshela. Lo akafoni, uthi umfowethu ke lo akafoni, akabhazi or nje abuze impilo. So akazenzi zonke lezo zinto. Uthi umfowethu ke angiqondi kahle. Nami ngikhathele ukuba isidina kuyena. Sengicabanga nokumnyeka. So wayivala lapho umfowethu. So mina bengathi kuwena mfowethu ngaphambi kokuthi umnyeke, akuthi lapho usumbona khona okanye ihlela ukuthi nibonana. So mangabe usumbona kuleso sikhashana esincane ositholayo less than i-hour njengoba dusha. Mangabe usumbona mvezele indlela ozizwa ngayo. Ngaphambi kokuba umshiye umuntu kubalekile ukuthi umuntu at least umnikeze isithombe sokuthi uzizwa kanjani, and then naye mangabe seyedwa mhlawumbe usumshiyile usudecide ukuthi uyamshiya, naye uyocabanga cha lo muntu wangitshela u1 2 no 3 mina ke ngaqhuba inkani ngangakwenza lokho. So hlela ukuba naye mangabe usunaye kuleso sikhashana esincane ositholayo umvezele ukuthi u1
u2 or 3 awuthandi ukuphatha kabi. And izinto mangabe ziqhubeka kanje uthando leli mhlawumbe lokugcina seliphelele emoyeni, okuyinto ongayifuni ukuthi yenzeke leyo, yabo. Umvezele indlela ozizwa ngayo, ugqoke ubuso bakho lobubuka uba serious, yabo, because wonke umuntu unabo ubuso bokuhleka, unabo ubuso bokubanjani, bokuba serious, yabo. Ukubona uma wenza i-presentation phambi kweclass uba serious because uyeke uzuhleka, otherwise uzofeyila, yabo. So umtshele nje indlela ozizwa ngayo ukuthi awukho happy ngo1 no2 no3, and mangabe eqhubeka kanje uzogcina uthando lweni seliphelele emoyeni, okuyinto ongayifisi ukuthi yenzeke lokho. Then sekuyoba-ke na-ke lo muntu ukuthi uyashintsha noma akashintshi, but noma ngathiwa egcineni kosuku usudecide ukuthi uyamshiya, at least ukwenzele bekufanele ukwenze, wamtshela ukuthi 1 2 3 awukho happy ngakho, yabo. Not ukuthi umuntu uvele umshiye nje, yabo, ngoba naye uhlezi zibuza ukuthi yindaba vele, yabo, but at least wamtshela. Sekuyoba-ke nako ukuthi umuntu uyashintsha noma akashintshi. So mina mfethu bengasho njalo, khumbula ukuthi umbono lo angikudecideli ukuthi uwenze njani, umbono nami ngicabanga ukuthi le ndlela ungayi-approacha ngayo, yabo. So umuntu umazisa indlela ozizwa ngayo, not ukuthi uvele umshiye. But nje mfethu into ekufanele u-understand, othandweni mfethu iy'nkinga zohlezi zikhona, whether uyathanda awuthandi, iy'nkinga, ingxabano nje ayithi ingxabano iyohlezi ikhona. So ingxabano mfethu as much as zingathandeki but ibalulekile, because ngaphandle kwayo lolo thando leni alisoze lenze njani, lwakhula. So as much as singayithandi ingxabano, but ingxabano phela yenza izinto embili, either iyalibreaker noma iyalikhulisa uthando lweni, yabo. So ngaphandle kwengxabano awucabangi sekuthiwa ninothando lweni hlezi kumnandi anixabana, akukho khona isikhathi la khona ningaboni ngasolinye. So alukho uthando olunjalo, lonke uthando lunenkinga. So kubalekile njengabantu abahlakaniphile hlale phansi into nidiscuss, and then ubone lo munye umuntu uyavuma yini ukuthi nixazulule inkinga noma akavumi, because phela ekugcineni umuntu kuyadepend ukuthi uyakuthanda yini. So as much as ekuthanda nendlela akhuliswe ngayo ibalekile leyo, lo muntu uqhamuka ekhaya elinjani, because umuntu uthola ukuthi uyakuthanda but akazi ukuthi umuntu uthandwa kanjani. Nje manixabene mhlawumbe uvela duba, esithi mhlawumbe uhlala naye vela athathe impahla zakhe bro ahambe, akafuna ukuthi nihlale phansi nixazulule inkinga. So kubalekile lokho mfethu ukuthi ukwazi ngaphambi kokuthi umuntu umshiye nje. Inkinga nje mfethu zohle zikhona, ngaphandle kwenkinga uthando lwenu alisoze lwakhula. So kufanele ukwazi lokho. Kelvin uthini uKelvin? Uthi umqeqeshi ngaze ngashima. Nangu ukhulekani Thabo uthi umqeqeshi awungichazele mfethu ukuthi chaza ukuthini into mangithi kuyo ngiyayithanda yona bese ingibuza ukuthi ngiyithanda ngezingaki. Well mfethu indlela owenza ngayo la ekhaya asenze kanjalo, awuvele uqhamuke intombazane ngiyakuthanda, because uhlangana nemibuzo enjalo njengalombuzo usho la, yabo. Uzophendula ukuthi ngithanda ngezingaki, ngithanda ngezingaki inyoni, yabo. So uzothi ucabanga ukuthi inkomo kanti yona ushenye into lo muntu. So le ekhaya mfethu ikhaya lenjabulo lela asikho perfect, indlela esenza ngayo mfethu sihlukile, asifani nezinye insizwa, asikho perfect, amaphutha into esiyenza nsuku zonke, but into ebalekile phela ukuthi sifunde kuleyo maphutha, yabo. So bengasugesta nje mfowethu ngaphandle kokuthi ngilo ngiphinde into eyodwa, inqwabe yamavidiyo mfowethu sesawenza la sichaza khona izimo ezikanje, yabo. So uma nje ithuba selivuma mfowethu zinikeza isikhathi ku YouTube khona umqeqeshi khona la ku Facebook, ongasesha nje amanye amavidiyo akho umqeqeshi azokuvula amehlo, because awuvele ufike entombazaneni usiqhamusa uconfessa nje uthando lakho, because sibalekelani yona imbuzo efana nale, yabo. Uqhamusa ukuthi umuntu uyamthanda ekubeni ungakazi uzinikeza isikhathi esanele. Awucabanga nje nami mfowethu umuntu awumazi, ngiyakuthanda ntombazane ngokuthi uyibukile nje igqoke kahle, yinhle, inomzimba omuhle, uqhamusa uyaconfessa uthanda, usiyazibophezela kulo muntu usuthi uyamthanda. Understand ukuthi uyisima kanjani. Ngihlezi ngisho ngithi uma uthi lo muntu ubulala abantu, uma ule ntombazane ibulala abantu, njengoba igqoke kahle ikuchaza nje, uma ukuthi mhlawumbe iyona ndlela ekheha ngayo leyo ukuthi ikubulale, yokwenza njani. So kubalekile futhi ukuthi umuntu understand ukuthi umuntu uyisima kanjani ngaphambi kokuba ukhiphe nje lelo gama elikhulu lokuthi uyamthanda. So ke but ke insizwe eziningi zintsha kuleli khaya azimazi ke umqeqeshi, but siyaba welcome abantu abakanjalo, because
mhlambe eqaleni kade siqala bebengekho vele phela ikhaya lenjabulo liyakhula insuku zonke. Well, so njengoba ngisho mfethu ukuthi bheka amanye amavidiyo kamqeqeshi azokwazi ukuthi ekusize kuze uzothola ukuthi la ekhaya kwenziwa njani. Asiconfess nje uthando nje boom umuntu ongamazi ukuthi uyisima kanjani. Sinike lapha ya umazwi uthi landela amavidiyo amadala uzobona umehluko. Amtshela phela yena baba. Nangu uNkosi Chillis. Nangu ubuza the same thing uthi naye umqeqeshi wenze njani? Uthi wenzani uma intombi usayishela uma uthi uyitshena ukuba uyayithanda futhi uzimisele ngayo. Iphendule ithi yona ngikuzwa awule comment ke ngikuzwa ngawe lokho kodwa manje kubo mfethu ngeke ngicela mfethu uma ubhala yabona kubalekile mfethu ukukhombisa ukukhula. Yabona igama ulibhala kanye igama ifoni izolibamba lelo gama. Uma ngabe usu keyboard yakho mfethu ubhala igama ukuthi lido yanqena ukubhala ubhala kanye then next time uzothi usalibhala njani livele lelo gama vele uklikhe kulona. So uma uzobhala ufinyeza angazi noma uthi kubo noma kuye noma bhala mfethu ukhombisa ukukhula emqondo njengensizwe esikhulile. Leyo nto abanye amantombazane yazi ukuthi akubheka ngaleyo nto ukuthi ubhala kanjani. Uzothi uyabhala uyafinyeza. Aba manje ngizama ukufunda lapho mfethu ukuthi uthini. Wala manje angiqondisisi kahle ngoba ubhala uyafinyeza kokunye angiqondi kahle. So bhala igama liphelele mfethu ukukhula emqondweni ukukhombisa ukuthi insizwa manje sikhulile. From now on bhala igama liphelele hayi indaba okufinyeza. Abuka manje angikuzwa nanokuthi uthini lapha. Uthi uNkululeko Zulu umqeqeshi nginentombi la iyangithanda umqeqeshi wami manje ngiyasaba kuyibreaka ngoba isancane le ntombi ingangenzela noma ethini futhi le comment noma yini ngingenze njani. So mfethu yabona singakhuluma phela sikhulume size sigxiza amathe kube njani sibe namankemfu. Yawazi amankemfu lezi zinto ezibala. So mfethu kumele yabona you must be very careful uma sekuqhamuka ezintweni ezikanjalo yabona because ungazithola ususenkingeni yabo. So you must be careful. Umuntu omncane mina ngeke ngithi dlalela kude kuntombazane encane umuntu ongazi ukuthi wenza. Angifuni mina ungene empedeni nomuntu ongazi ukuthi wenzani umuntu ongekho sure yabo because lo muntu njengoba uthi mncane. So uma ukuthi uyambreaka kubo sebeyabona ukuthi usumbreakile so mhlawumbe umdala wena nanje njengoba uthi mncane ukuthi umdala naye. So kubo sebeyabona ukuthi wena ingane usuyibreakile sebenze njani. Angibayazi bazokwazi phela ukuthi wena umdala kunayo ingane. So kuzobe ngathi ingane uyifosile nani gcine sebehamba sebeyovulela icala. Ucabanga nje ngeround eyodwa ebhlungu ongazange uyenjoy usuyejele yabo. So you must be very careful. Yabo nje ngasocansi ungalinge nangelilodwa ilanga ungene empedeni nomuntu ongabazayo ongekho sure ukuthi ufuna ukwenzani. Yazi ngiyasaba angikho right no because lo muntu uzothi uqeda awazi ukuthi uzokwenzani yabo. So be very careful. Baningi bewa emgodini okanjalo. So relax mfethu ingane encane njengoba usho ukuthi usamncane mlinda akhule because usaphethwe abazali akawazi ngisho ukuzithathela izinqumo lo muntu. Ngisho ngathi uyasho ukuthi no akazange ngiphoqa but abazali bakhe mabemphoqa la bemkhomba ngenkani behamba naye uyoba senkingeni yabo. So be very careful mfethu. Singakhuluma sikhulume sithini uma sekuziwa ngalapho mfethu impilo yakho le. Uma uzibona ukuthi uxinekile ungayiphoqa ingane yabantu. Abantu bayayigxeka indlu lapho. Uma uzibona ukuthi uxinekile ayikho into ozoyenza shaya indlu lapho uzithulele phansi. Well ngiyazi abaningi bazokhuluma bethi kwashaqile but ayikho into ozoyenza. Khona izinto ezenziwayo kodwa abantu bayaziphika ukuthi bazenze. So uma thina njengoba yabona khona omnye umjida wakhuluma kwi-assembly babeqhamuka kwi-LO babesifundisa ngayo lento. So lo mjida kwi-LO so kwi-assembly wakwazi ukusho into kanjalo ukuthi uma uzizwa ukuthi ubambekile kuyaphothoma awazi ngisho ukwenzani. Well isikhona isandla sakho zenze lokho. So kwahleka wonke umuntu but egcineni kosuku as much as
kungeyona into mhlambe ebukeka right but iyona ndlela ongayisiza ngayo uzokwenza njani. So awufuni igcineni kosuku usulala nomuntu njoba ngihlezi ngitshela le nto awuyenzisa ukuthi mhlambe unentombi kuphela. Uma unentombi mhlambe awuyenzi so uyayenza even unazo intombi uqhubeka kuyenza yabo because ngezathu eziningi engafuna ukutshela but nje futhi mangabe uzizwa ukuthi ubambekile ucinekile unaso isandla inyoka uthi 1 2 1 2 ube right yabo. So ungazithola usuforce ingane yabantu encane kuyabe igcina kosuku usiyaboshwa yabo. So because unomndeni nawe uthandayo unabantu bakini abakuthandayo so mangabe uthatha isinqumo kubalekile ukuthi izinto ekanjalo uzibheke ungazicabangeli wena wethu uthatha isinqumo nje egcineni kosuku bayasala bakhala abantu bakini yabo. So be careful izinto ekanjalo klinya nje inyongo 1 2 1 2 ube right uziqhubele phansi because ayikho enye indlela ozoyenza. Lo muntu uyivirgin and imncane awufuna ukuzithola usumforsa ngenkani yabo. So lo mjida wayisho lento kwahleka wonke umuntu phambi kwengane but egcineni kosuku wayekhuluma into efanele ayikhulume yabo. So ngoba ukuba sibona khona ngisho ama video uthola ukuthi umunye umuntu ubamba njoba ngisho endabeni uthola ukuthi umuntu ulale nengane encane ingane le mhlawumbe bese kumshubele kakhulu yabo. So zonke lezo zinto so whether uyakuthanda lokho ekusho noma ukuthanda but egcineni kosuku angifuni ukuthi uthathe isinqumo ozozisola ngaso yabo unless ukuthi lento mhlawumbe uyenza each and every day noma mhlawumbe uyenza mhlawumbe 3 times a day then ithola ukuthi mhlawumbe ke lwabehlezi besha abanye bethi mhlawumbe unesilwane yabo then mhlawumbe usuke udinga usizo noma kanjalo but mawuziqwaqwa nje mawuzuxakile ngalelo langa ushaya uthulele phansi ayikho inkinga but akufanele phela iqedwe umdlandla ukuthi afanele uzibone sengathi ucovered njengala mantombazana esebenzisa ama-dildo nani thola ukuthi umuntu akasayifuni indoda nani yena uyazi ukuthi ucovered mefe endlini yakhe usebenzisa lezi zinto no nawe kufanele-ke uthole ukuthi lento siyakwenza ukuthi usanawo umdlandla wokushela vele right no akufanele wenze but uma nje futhi uqinekile hlala kuyona futhi well uyakuthanda ukuthanda ekushoyo but kunezinto abantu abazenzayo ke vele abawuhlezi mabevela kwicamera kanje umuntu avele yabo. So mina ngiyakutshela ke ngithi ungakwenza lokho uma ngabe uqinekile uvuka Dlamini futhi ke awu comment umdida ayanyamalala ke comment. So bekuyilokho nje umfowethu ebengizama ukuthi ngimbonise kona. So uma nawe unesifiso sokuze ubona umqeqeshi wensizwa ngekhaya yakho feel free futhi ukuthi ungibhalele ku-inbox or ku-email. Kulula kakhulu uma uzongibhalela ku-email because ku-inbox kugcwele kakhulu yabo. Uthola ukuthi nawe message yakhe sika khona umuntu ovela ngibingelela yabo. So uma uzohlaniphile uyazi ukuthi uyabingelela ihlalo dabeni mawuzogcina ungibingelela kuphela ucathamba izolo sikhuluma sithi yebo sawubona umqeqeshi bese yathi ucathi uzobuya ngithi yebo njani hayi ngiyaphi uyacabanga no isikhathi asikho bingelela uhlalo dabeni uma uthanda vele uhlalo dabeni funda indaba yakho siqhubeke siphambili yabo. So ngiyangithanda mfowethu ukuthi abantu bebuyele kumina nawe mfowethu njengoba kade ungibhalelile la ungangijabulisa ukuthi ubuyele kumina ukuze sizobona ukuthi phela mangabe usukwenzile lo kushoyo noma mhlawumbe wenze ngenye indlela wabuyela kumina ngazi ukuthi wenze njani yabo ukuze sobabili sizobona ukuthi siqhubeka kanjani siye phambili yabo. So mangabe ngizokutshela into ethize kuyabenza usabuyele kumina no buyela kumina mfowethu kubalekile feedback ibalekile. Uyacabanga nawe uzobhala i-test kuyabe egcineni kosuku ama-results awasaboni yabo. So kubalekile nawe ukuthi ubone ukuthi wenze kanjani nami ngifuna ukubona futhi wenze kanjani ukuze mawukuthi mhlawumbe akuhambanga kahle sibone ukuthi senze njani siqhubeke siphambili. Mawukuthi mhlawumbe kuhambe kahle ayikho inkinga nami kuzongijabulisa lokho. So bekuyilokho nje abaphila abantu.